P100 ngonweni akuya namhlanje lwesihlanu umhla ka24 uJulayi uNtulikazi ubona kuneyintuli nje la kuzoba yitheku kuhlangana neLembe P100 lomgwaqo lobunenkinga ubuvaliwe na ugandaganda ke namhlanje kuthe masikhuluma lapha emhlanganweni besinawo kwathathwa isinqumo sokuthi umgwaqo ufuna uvule 1 mazovula umgwaqo bese ke i-team engineer laba abadesignayo bakwa transport bezela sizoqala ke sisebenze besinikeze i-update ne-progress report from that designing stage ongajwayelekile ke khona kodwa ke la kuzokwenzeka kanjani umhlangano wethu siyakhona njengama nawo gandaganda lo gandaganda othunyelwe umthombeni lo hayi ukuthi bekuzokhulunywa nje nawo lo gandaganda uHOD uthe uqinisekisile accounting office wathi mina ngizothumela ugandaganda ozovula la ukuze ke sikwazi ukuthi sixoxe inkulumo eyaphambili ukuthi lo mgwaqo ulungiswa kanjani kodwa ke namhlanje usuku la siyohlangana khona no-engineer endaweni yesigameko kwiveni ngoba bathi abafuni i-boardroom la abafuni i-office abafuni lutho ufuna hlanganele ngiyaxolisa lapha naku umgwaqo uvulekile umgwaqo kodwa ke ugandaganda usasusa okunye ongasibangela inkinga along lo mgwaqo lo ubukade uvaliwe futhi umbiwe kabi nanga amabhasi aphithizela okay nanga amabhasi nandu lolu thulo likhalisa abantu okay sekuhambe impela kodwa ke sizonikeza ke update emva kokuthi sihlangene basichazele engineer ukuthi ukusuka la ibhekephi into ngoba into enhle ukuthi sihlangane sonke sikhulume ndawonye I thank you nenzani esweni nakhe okay nenzani esweni niyaklina akube njalo ke ikecha phansi nenzani esweni ikecha phansi thank you uP100 njalo lesikhuluma ngawo njoba savumelana ukuthi i-department zozoklina sekunjalo ke thank you niyaphila hayi asiphileni bazalwane socela nje sithi ukulinda kancane ukhona yedwa samlindile bathi usendleleni senzela ukuthi nazo kwaphela besinquma u10 mase kudlula u10 uthi awuli kanti lezi ingane ezinjani madoda kanti u10 we-department imuphi lo bheke phansi noma lo bheke phezulu ya ukhona nje samlindile bese kuzothi ke uma sebefikile bese beyasithatha through besichaze ukuthi okay ukusuka lapha siyaphi siyabonga kakhulu thank you so much siyabonga ngicela mina ke ngoba nama ngiwakhona kancane la kodwa ngiyena wakhona ngitedeleni ngihlala manje ingomama usayicule abantu izinto zakho maseyilunga hey wenza nje hey umuntu wathi ngithule yakho wathi mbambeni athule manje akathule ulokhuzana akathule cha bangishongo phela ukuthi uthula udu njengeka mana ngiqale ngene emotweni ngokwamsweni nesibongo oh ondos komsengilele okay konje ugasa we-meeting yakwa-auditor kodwa uzophuma manje oh bese okay kodwa into ebesivumelene ngayo ukuthi mhlawumbe senze inkonzo yodwa ngazi senze comment section noma semthunzini lapha oh siyaholo oh okay hey masifa endlini ngathi nizosivalela senzela kulula mase semnyango wenze ukuthi mawuthola induku day one asikale sishaye sishaye ngoba wasimele sila sikhona nje sambe siyaholo oh asa ungathi wazi ingani kusho ukuthi asenze njena ke thina sihamba ngemoto asipake ibukele kwenzele makonakala ngapha lokhuzo yaphela uyabona lezi ngubo wayifaka ukuthi ezokweyize ngabo uyabona esenkani ade faka ingubo lokusaqala yilo befake
isikibhe esibomvu lo nimbone kahle lo lo sikibhe esibomvu nebhuluke bengathi idabukile ubefaka ibhuluke ngaphansi bese fake usiyasebenza odabukile ubonga ukuthi hayi benze ubekutshena ukuthi lalela la ungangiboni nje ngihlaniphini ngiyazazi izinto futhi uma ungayikhuluma into eyona uyongibona kahle kodwa ke namhlanje umoya uwodwa njengoba sigcinile ngicabanga ukuthi umoya uzoba wodwa sihambise umsebenzi wesizwe le community development siyothuthukisa umphakathi wangakithi nami sebezonginika inxiwa lapha ikhona inkosazana nami engiyibonayo lapho uthi ngaphelela khona khona la ngingaphelela khona kunjani lana lokho phela ngikhanda imigwaqo kuphela awu kahleni bazalwane asondele ngoba asondele yabo asondele nje sibe ngandawonye siyathemba ukuthi kuzoshesha nje inkulumo izoba mfishane ngoba futhi sihamba ngalomoya lo moya lo nakho ngiyaxolisa ukuthatha istage ngingabekiwe kodwa ngiyabona omapholo bathi bazonginikeza inxiwa la sekufanele istage ngisithathe ngoba ikhona indawo esengiyibonile la asibingelelwe ebukhosini basemaqadini sibingelele izinduna sibingelele amakhansela sibingelele abafundisi sibingelele abazali bethu omama obaba odadewethu insizwe ezingangami nokuya phansi nodadewethu kusuka kumina kuya phansi siyabingela la egameni lenkosi yethu uJesu Kristu amen akhiya akasekho usho amen lo nomude akhiya asibingelele sibona nenduna ingena undunankulu ingena siyabonga kakhulu mhlambe ke asenzeni nje ngoba uhlelo lethu luyashesha vele asivuleni ngomkhuleko sikhulume noNkulunkulu ukuthi lo msebenzi kube yiwona ngiyathanda ukuthi ke ngizibambe impela la sixoxa khona noNkulunkulu ngoba sifuna umuntu one network yasezulwini okungabuye bezoshawa ethi manje ithawa ayikho sifuna into ya straight kuNkulunkulu simtshela uNkulunkulu ukuthi sila na umsebenzi wakhe lo msebenzi lo ukuthuthukisa isizwe lo msebenzi lo sifisa ukuthi uNkulunkulu ahambe phambili kungathi senisebenze kangaka bese kuthiwa khona abantu abazomisa umsebenzi iproject izoma njengoba nje nithe umsebenzi kuyinina enithe department ayizela izolungisa lesimo department yayibophezela sekufanele ukuthi ke abantu abazogada umsebenzi kube yinina uqobo asilindele ukuthi khona omunye umuntu la okuzothiwa uzomisa iproject uzosebenzisa kababanye abantu abalethe ukuthi bezosebenza mhlawumbe asiqale ngakho ukuthi ke sengiyakwazi ukuthandaza kahle nizocimeza namhlanje engalelela kwangacimezeki awuthi uyacimeza lapha labantu ngenani bazalwane bese sikhuluma nje noNkulunkulu bese ke ngizoyikhulumela mina noNkulunkulu ngicela sivala amehlo bazalwane emagameni amathathu welikayise nelendodana nelikamoya ongcwele Jehova baba siyabonga silapha sivukile uma sivuka usuku nosuku usinikeza umsebenzi ekufanele siyowufeza noma kufanele siyowenza kodwa sikucelayo ukuthi uma sesenza umsebenzi wesizwe senza umsebenzi wakho singawenzi ngokwazi kwethu singawenzi ngobuhlakani bethu kodwa umsebenzi wakho awuphefumulelwe uwena bese kuba lapho kuzoba nezihibe khona namafindo kuba wena ozosiqaqela lawo mafindo kwenze ukuthi indawo yasengonweni umgwaqo P100 osusomkhulu umsindo osunesikhathi eside ungalungiswa singazi ukuthi kubambephi namhlanje kuqala ipheje elisha sicela ukuthi ke kube umoya wakho ozoba semphakathini ubumbane nje obubumbene kube yidepartment naye ibumbane nomphakathi noconsultant kube uyena ozosihola asilide nosonkontraki mase kufika usonkontraki kube isimo esinjengaleso kungabi khona umoya ozomisa umsebenzi ongaka umsebenzi wesizwe okubonakala ukuthi abantu bawukhathalele futhi bayadinga ukuthi lo mgwaqo ube khona ube sesimweni esikahle esizobenza ukuthi baphephe kunezikhukhula bephephe izikhukhula zingekho ngoba lento ebiyenzeka la ukuvaleka kwalomgwaqo njengoba uvalwa abantu beze bawumba kucishe kufane futhi nokuthi uma sekune izulu sekunezikhukhula baba naso isiteleka obona ukuthi sehlelwe ongaphezulu siyacabanga ukuthi lolu suku lolu lohlele uNkulunkulu sezoqala umsebenzi wakho uqale ngokuthi kube umoya wakho konke lokhu siyacela egameni lakhe lingahlulwa lutho kuze kube phakathi amen
Yes. Hayi ke lo mthandazo kuya straight lo awuvayi la ngangabulala khona abantu ngagcoba khona abantu awuya udinga inhlambuluko straight. Bazalwane igama lami ande amadoda ngokwamsweli. Vele namhlanje safika nangithuma. Okay, ngafika ngenza nangithuma ngabuya ngaphinde ngabuya. Mase sibuya umnumzana uDuma ubhuti omdala uthumele inhloko yomnyango uHOD. Masifika la nenhloko yomnyango walubeka udaba abantu bevuma kodwa bashilo nishilo nathi sikubeke la kukwara 2. Angithi sihamba ngokwara 2 angithi. Sihamba ngokwara sikubeke nje la sikubeke la wathi umfoka Dlamini uyabona ukukhulunywa yimina. Ngeke uze kushintshe. Mina ngiyi-accounting officer. Sathi hayi thina manje sifuna manje wathi hayi cool down. Ngizoshiya insizwe eziwuthula uZondo noGasa. Bazobuya Friday. Ngavolunteer ngathi nami ngicela ukuba khona ukuze sihambe kahle. Namhlanje ke kwenzeke exactly that. Namhlanje lwesihlanu uGasa ukhona, uZondo ukhona, nabo sebephethe nabo ababo ababili abahamba nabo abazobethula ukuthi obani bazokwenzani. Into esibalekile ukuthi silalele kahle sibanikeze ithuba mhlawumbe bazos-unpackela besichazele kahle futhi ukuthi into yabo izothini ihamba kanjani yini labazoyenza manje. Kodwa kazi angiphawule ukuthi before uZondo ezobathula abantu ngoba kwakushiwo bakhonjwe namhlanje badonse esixukwini namhlanje kwathiwa kunalolu yadaba sicela niyolwenza lezi insizwa ke eziwu2 kodwa kuZondo uzoza la asithathe through bese yabethula bese nabo beyachaza ukuthi nakho bazoyihambisa kanje noma bengezukwanda kakhulu kodwa into abazoyenza namhlanje bazothi benzile bese siyabuya next week besho ukuthi sihambe safika la ngoba sifuna ukuhamba sonke sibe isixaxa kanje. Ngicabanga ukuthi sizwa kahle. Sekuyothi ke emva kwalokho ke sidedele ubuholi bala sidedele nina niphawule kodwa masiphawula manje sesiphawula ngendlela yokwakha uma sibuza umbuzo wakhayo kulento abazobe beyikhuluma bona angithi abazobe beyikhuluma bona ukuthi ukusukela kuyaphi yikho sonikeza ubaba uZondo nobaba Gasa besithathe through wozani maqhawa kethi egameni likaMthombeni egameni kaHOD namba. Siyabonga. Ngicela lokhu ngoba senzele abantu basendwedwe abangekho la bekwazi ukuyicosha lenkulumo ku Facebook bekwazi ukuyibamba enkundleni zokuxhumana ukuthi iyenzeka yini ngoba sorry khona uthe selifakiwe initiyela ngoba senisuze nibonile lo comment khona icomment ebinjalo senzela ukuthi sibachazele ukuthi hayi itiyela lifakwa njengesinkwa kodwa nansi project siqalile. Siyabonga nongana. Sibingelele emphakathini njengezithembiso ke siyakhuleka ezinduneni namakhosi mabe khona phakathi kwethu. Njengokwesithembiso sika HOD sesibuyile umphake sasinawo ukuthi kufuneka sizothula uconsultant wethu esesimthathe kwa IDT esiqhubeka naye kule project. Sesifikile ke naye imina lana uZondo kwa DOT ubaba uGasa kwa DOT siphethe ubaba uGatsheni ngicela usukume baba uGatsheni ubaba uGatsheni uconsultant uyena ozoba uproject director ngicela usukume baba uCele khona ubaba uCele uyena ozoba uproject manager oqhamuke esidini le consultant. Insizwa lezi ezikhona ke njengamanje uHOD usesiapprovele ukuthi sibathathe basebenze kanye nathi. Njengoba beappointwe namhlanje ke ekseni ngoba isignature sidlule sayithola kuHOD ekseni sayithola isignature sabatholela kanjalo appointment yibo laba sebefikile kanye nathi siyabonga ukuthi bakhona kanye nathi namhlanje. Basiphatheleke i-drawing khona i-drawing ababesebenza phekwayo njobe besebenza under IDT ukukhombisa ukuthi makhulunywa ngedesign kusuke khulunywa ngento enjani. Njoba sesiba appointileke uhlelo oluthi bazosidwebela phansi ukuthi njoba silokhu sibuye emphakathini isonto nesonto umphakathi kumele uthole iplan going forward ukuthi njoba sisuka manje ke sibheke ekutheni siappoint ucontractor ngo-October
lawo ma-milestone nazobethini-ke on a weekly basis ukuze masibuya umphakathi uyazi ukuthi ulindeleni, nathi siyazi ukuthi umphakathi uthini, sifike sithi mphakathi nakho sasithembisa ukuthi sekunjalo, mphakathi nakho sasithembisa ukuthi sekunjalo. So njengonjiniya bethu-ke bazosidwebela leyo plan phansi ekuyiyona esithemba ukuthi ngesonto elizayo sobe sesibuya sizoyethula emphakathini. So khanda nama-copies, angazi ukuthi sokwenza ama-copies amangaki, ngicathi i-guidance soyithola emphakathini ukuze umuntu nomuntu abe nayo icopy yalawo ma-milestones, azi ukuthi okay ngesonto eliwukuthi kobe kukhulu indaba yokuthi ngifuna ukuba khona ngizozitholela ngokwami. Baba Nongalo at a high level masiyithathela phezulu nje uhlelo selume kanjalo manje. Angazi ukuthi mhlawumbe sesingenze njani noma singabathulo engineer bezosinikeza iprogram ukuthi ngokwe design sebefike kuphi, ngoba nayo i-design isilindele ukuthi nayo i-approve, kodwa ngokohlelo ke solithula next week ngithemba ukuthi iyobe isi-approviwe ngaloso sikhathi. Uku-approvayo kwe-design kusho ukuthi i-design isiphasisiwe ukuthi abantu uma umgwaqo usuwakhiwe ngeke ize umgwaqo ubanikeze iy'nkinga, ama-bridge ngeke awe, ngeke siyithole sesinamanzi angena emzini yabantu, ngeke siyithole sesinamabhende ashap kakhulu angekho safe, ngeke siyithole sinenkinga yokuthi umgwaqo mhlawumbe uyahamba ama-road sign awacacisi ukuthi kuhanjwa ngobani ispeed, awacacisi ukuthi endaweni ethize khona umgwaqo oconnectayo ezokuphepha kakhulu. Bese kuzoba ezequality futhi nazo ukuthi njoba wakhiwa umgwaqo ususwa phansi, inhlabathi ukuthi siyazi ukuthi ikhona endaweni izoba khona. Siyazi ukuthi inhlabathi ukuthi ayikho endaweni kumele bekhona iprovision ukuthi yothenga. Zikhandwa kanjani lezo inhlabathi, ziqina kangakanani, zifaka amanzi kangakanani, zifaka usimento ongakanani, ukuze yonke ke leyo mniningwane ingene kuloko esikubiza nge-quotation document in our case or a bid document ngolimi olujwayelekile. Bid document yethu yobe sibhala ukuthi okay lo mgwaqo sidinga inhlabathi eyuhlobo mhlawumbe lika G7. Inhlabathi ye G7 izolandwa amakhilomitha angaka kude, leyo nhlabathi sidinga ukuthi misifakiwe lana ibe i-thickness engaka, i-compactwe, iqishwe, ifakwe amanzi noma ifakwe usimende, elandela leyo inhlabathi kube kuyiyiphi, elandela leyo yobe yiyiphi namatshe angakanani, amatshe aqine kangakanani. Lapho ngizama ukuchaza mphakathi ukuthi sesizama manje ukuqikelela okwequality, okwequality ukuthi ngesikhathi imoto isihamba ke la umgwaqo ukwazi ukumelana naleso sisindo. Makuhamba ibhasi umgwaqo ukwazi ukumelana naleso sisindo, makuhamba i-truck eliphethe i-material umgwaqo usimele leso simo. Kanjalo nasemabridgini ubaba uGasa ke njenga namhlanje ugqoke igqoko ezimbili. Isigqoko sikaBaba uGasa uchief engineer wama-bridge, aphinde kodwa namhlanje uyena osiphathele uhlelo lokuthiwa uconstruction. Njoba sakha lo mgwaqo ke siwakha under uhlelo lwaka construction. Umgwaqo mawusukhona usuyitiyela sekumele mhlawumbe ulungiswe, time to time umgwaqo uyalungiswa kufakwa kabusha itiyela ngoba uyaguga. Obe selisuwaye kuBaba uGasa uhlelo seliya kwenye uhlelo ekuthiwa urehabilitation, la bese siubhekela khona umgwaqo ukuthi uyaqhubeka uyaphila over time. At a high level Nongalo silapho ngizobuyisela kuwena bese mhlawumbe usidirect ukuthi sibeka kanjani njoba sila. Amen bazalwane. Mhlawumbe into engingayiphawula esaqeda ubawuzondo ukuthi sifika estagini sijwayele ukuyobona kuyothula sonke contract kodwa la siyibambe sonke. Ilento okuthiwa i-transparency. Nalento ibathuphile principle lethi umphakathi kufanele wazi. Uyabona nje bakhulunywa khona bazofunda abasebancane sebeyaqala manje bafuna ukuthi makuzokwenziwa umgwaqo ukhona omunye usazoregister icompany i-construction siyabona siyakwazi ukucosha from here usiyakwazi ukucosha i-consultant uzobe sesichazela kufanele kwenze i-quotation inhlabathi nayo iyabala. Ngizama ukuthi kunohlangothi nje lokufunda uma sithola leli thuba lokuthi sitshelwe kanje ukuthi ke kusuka la kuze kufika la kuzobe kampani kodwa ke asimlethe sizoletha ubaba uNdosi ubaba uGatsheni wazaba uGatsheni nampa abantu bazosichazela inkadile nami ngimkadile ngilunga lalomphakathi ngeke uzongikhiphe la kadile nam socela ke manibanike ithuba nibalalele kahle namhlanje hambisane nabo kuyo yonke into abazobe beyenza sekuphunyiweke la mase beqala umsebenzi wabo akekho bengizothi nje mina
Hayi. Sifuna kube njena ke noma senisebenza. Yeah. Ndiyabona ukuthi nigadekile. Yeah. Noma sekusetshenzwa kumsebenzi sifuna ugadeke kanje. Yeah. Nakho yabona thina singene singapha. Ngingwangapha makusekuhle mase kubhethe ngiyasuka. Bazalwane uyabona le incident encane. Iyona ezositshela sifisa ke umsebenzi nogade kanje noma sebephumile besayodweba noma sekusetshenzwa umsebenzi awugadwe kanje. Hayi ukuthi kuzokuthiwa sifuna SAPS sifuna security. Nina umsebenzi nithe nina anifuni forum anifuni team. Laba bazo masebenza okungekho nganisobe sibona sobe every Friday sikhona. Bafowethu iplatform yenu. Siyabonga kakhulu sihlalo. Sithanda ukubingelela kubo bonke abanathi. Mr Zondo bese ngithulile undumiswa kwaNdlovu ngihamba nozakwethu lana umthembeni wakwaCele siqhamuka ecompany ebizwa Impumelelo Consulting Engineers ekuyithina sesinikezwe leli joko lokuthi si design lemgwaqo engicabanga ukuthi stretch esingacishe sifike ku 4.5 kilometers esihlanganisa ama culverts amabili ne bridge elilodwa. Sifikile namhlanje sizothanda ukuthi sizizwe sisekhaya emphakathini wakhona la endaweni ngaphansi kobukhosi baseMaqadini. Siphethe nje ama drawings ambalwa ukutshengisa ukuthi nebanga lethu bese silihambe kangakanani noma ke sizophinde singalidedeli unyawo emlilweni fanele sijahe njengoba inhloko ibisibekile ukuthi itarget uOctober fanele sibe sesizoletha inkontrakt. Nathi ke ze company sibeke ukuthi nje leyo target siyifixile njalo ngomsombuluko ecompanyini sizohlala sibeke ethi milestone esizokwazi ukuthi siyideliver emphakathini ngolesihlanu. Yazi ukuthi phela engineer bakhuluma kakhulu abantu beMaths bakhuluma kakhulu nephysics awuqinise lapha izeli yashale le. Ngixolise abantu beMaths laba. Ngixolise bengichaza khona ukuthi nje nathi njalo ngemsombuluko sizohlala phansi senze sure ukuthi siyagayidana ukuthi izinto asiyidedeli njengoba uMr Zonde besebikile nathi besocela nje ukuthi sinyezwe ithubani sidwebe iprogram yethu ezokhuluma ukuthi October siyawumitha sizoyipresenta nayo kuyona idepartment icishe ngolesibili mengawona umsombuluko ntambama ukuthi nayi program yethu esocela ukuthi ilandelele njalo ukuze sikwazi ukufika njalo ngolesihlanu. Ngoba ngisengicelile uzakwethu ukuveza nje ama drawings asiwaprintanga wonke ngoba besingafuni ukuthi si create an impression engazi ukuthi mhlawumbe sesihambe kakhulu noma sisele emuva kakhulu kodwa nje nakho esinakho ama culverts approviwe ibridge iapproviwe nalo kunama drawings amancane kufanele siwalungise esizogijima nawo then lokho esikubiza ngegeometric design ukuhamba komgwaqo nakho sekusele nje cishe next week kuzobe sekuapproviwe. Ilokho nje okuncane umuntu akuphethe ukukhombisa ukuthi umuntu uyazama ukuphuthuma ngicabanga ukuthi lokho nje esiphethe. Sothetela imibuzo nembono induna sogcina ngayo induna nkulu sogcina ngayo wasitshela khona into asitshela yona iyenzeka sesiyayibona futhi mhlawumbe ngibonga mhlawumbe umuntu akabike ukuthi iyona into ekuthiwa iculvert ke le isakhiwo lesi ngobacela ukuphakamisa kancane abangemuva babona kusho ukuthi nayo uma uyibuka isizobe siphelele emgwaqeni umgwaqo lo iyona le amanzi azobe shuma ngaphansi iyakhiwe ngokhonkolo nezinsimbi then ibloho lingemuva ke ama culvert kuphela lapho ibloho ne culvert kwehlukene nama culvert amabili ne plan yebloho ke le
okuyikona ke ucwaningo olunye olusaselele kusho ukuthi sizolokho siliphusha lisheshe liye phambili kodwa ama designs nje azobe emi kanje ngicabanga ukuthi mhlawumbe nalama drawings angiboni ukuthi ngakhona intembe mesiwashiya nakundunankulu ukuthi ebe necopy yawo njalo ngalabo lesihlanu lokho si-updateana ngakho konke lokhu esobe sesik-achievile. Ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga bazalwane angidedele sibe seyithebeni ngoba vele uLwesihlanu kuyaphuthuma impela. Ikunina umbuzo umbono asithathe izandla ezu5 5 nje usheshayo ukhona mfowethu kulezi zandla mana uba nomunye ezu5 nje senze ukuthi ngoba akuwona umhlangano omude kufuna sithi 1 ukuze umbuzo ubukhansela abangakhanselekile ukhona omunye bazalwane. Okay basayihlela ubuza lokhuza Lokhuza akudingi sasa namagama lapha sikhe home affairs ngime ngale sizothatha amapasi. Yabingelela mphakathi usengonweni ngibingelele bamusweli ngethimba lakho nawe babuzondo lihola nawe nduna yesizwe laba fethu khona nje umbonane ngisafisa nathi sibonisane khona kathi nokudideka endabeni zogandaganda lado ufikile izolo ngathi khona akukhona ngangiphathanga kahle mhlambe ubabuzondo engizobhekisa ke nakhulu mhlambe athi usixazulele mhlambe enolwazi lawo ngoba ugandaganda bekuthi uzofika vele izolo ngathola lokho emini ngayinduna ngade ngiyithinta ukuthi ugandaganda ngathi ube ne breakdown eDube village itruck ibikuthwele so wagcina ufikile kodwa wafika sekulate mekushiwo kodwa manje wafika ugandaganda wasebenza musebenza wasoba khona abantu ngathi bese beyo direct khona bephakathi ugandaganda kukhona abafana abasemanyaseni engazange mhlawumbe ukuthi bese kwenzana ngoba phela lento ibithi ugandaganda uzofika la kuthina musu uyatshena ukuthi ufuneka uyenze kanjani. Uma vele bungeke kwazi ukuza ngala ungavalile buzovala kodwa musu uphelela la kube thina siwasho ukuthi sicela uvale kephi nakephi la besimbe khona nje bade simbila ngithi ithini besazi zonke indawo ukuthi kuzogqitshwa kephi kwangaba ke shothi khona ukuzwana ngoba phela mase ngibuza ke no-driver lapha ugandaganda uthi hayi yena useqedile ngokwakhe mengibuza lo munye wathi ukhuzwayo ngoba ngizafonela wona induna wangathanda ukudrive usitshela sibongisa kodwa engimzwile ilothe ukhuzwayo uhamba ngemoto uthena naye usupervisor wapha manje singadideka ukuthi nanko futhi singiyawubona mhla singakhuluma na nangi nomfethu uyasho ukuthi bekhona kona izolo lo okhona namanje kona sengiyabuza mhlawumbe abantu buzosebenza kanjani ngoba phela ithina esaziyo ngogandaganda ukuthi kwenza kanjani mhlawumbe sekhona abanye asebeniyezi ukuthi bazosicontrolela ugandaganda babuzona mhlawumbe ngawubhekisa kwena mhlawumbe bunalo ulwazi njengalolo ngizobaphendulela uzophendula uzonto ngizomnikeza uzonto kodwa ngicela senze kanje bazalwane le ngiyayibona kagandaganda ngifuna sidile nalo ukuthi ngoba umsebenzi omkhulu ugandaganda siyeza kona ngoba nami ngibonile uyaphundla lapha ngicela ukuthi uholda lo ngifuna siqondise lena ukuthi khona onembuzo la bese ke siyangena ke kutheni ugandaganda nezinye izinto ngoba bekusasuswa lokho vele okade kuvale umgwaqo kodwa kwamanje ngifuna nje siqondise la izandla nje ezu5 mazo ikhona siqondise kulaba ukuze sibe ne clear understanding ukuthi i-consultant yini ubezokwenzani singaphumula bese sithi kufika abantu nje uyabona yilokho ngithi ngiyacela nje ubambe kancane sizobuyisela kuzona ucanti ubambeni ukhona omunye onombuzo ngomsebenzi we-consultant ngoba u-consultant engineer naye kodwa usazothatha ukuthi iziphi izinto ezodingeka kuzodinga ini bese kuzongena no budget sisekhona lapho qhawela kithi ungasukumi cha hlala la nakhiya umbuzo nje sanibona umbuzo nje obheke ku bafowethu laba kuyibona abazi kakhulu ngomsebenzi womgaqo nginombuzo ukuthi uma bebuka bona ngokwabo abazophazamiseka yini ukuze kufikela ekutheni khona njengoba sigadile ukuthi sicuphile ngithi sizwakele ukuthi sibabeke ku-quarantine uma kutholakala ukuthi kuyadonsa kuze kufika ku-quarantine ilokho nje ngifuna ukukubuza ukubuka kwabo bona umgaqo ukuthi awuzufika ku-quarantine ngiyabona mana-ke ngicela lo uphendulwe yimina lowo-ke ngicela nje ungabathinti bona sithe lana uthe u-HOD ube la wathi uma sike ningakwazi ukumcindezela ningakwazi singanika nimcindezele kodwa into ezophuma lapha izophuma lento eniyifunayo sizophuma siphethe amaqhubu inyoni ihambile lena yokuba pressurize nje
umsebenzi wabo uthe funa bona ngo-October bese beqedile yonke into. Angithi beyawazi lokho ukuthi bona funa ukuthi ngo-October sebeqede yonke into. Yilapho bafowethu akufanele siye la soba laba ngoba bayabhala abantu bebalo labo ngishilo ngathi abantu be-maths. Umuntu we-maths uhlala phansi abuke phansi ababuki phezulu. Umuntu we-history obuka phezulu umubone nwa ikhanda ngoba vele mayizoba ummeli umuntu we-history uzobuya nwa iphi ikhanda lapha enkantolo umbone sithi ethi my learned friend laba basho learned friend. So banike ithuba benze into yabo. Ngiyacela nje ukuthi mhlambe singayiluli kakhulu kuze kufike kubona. Ayibe sekutheni thina sikade umsebenzi thina sikade umzini. Kodwa angithi sibe sireport isonto nesonto. Nami ngikhansela into zami ngibe lana isonto nesonto. Mangekho khona insizwe embili la lezi zinolaka ngizocela kuzona ukuthi zinginikeze ukuthi kuhambe kahle. Yabona? Sugadini impela umzini. Ngiyacela nje lo mbuzo ugwinywe yimina. Mfundisi wathandaza kahle kami ngaleli yalanga. Ungaphoxa ukuthandaza kwakho. Ungaphoxa nje ukuthandaza kwakho. Sanibonani. Ngokufika nje isikhathi mhlambe ngizongayo ukuthi ngokwenhlaka zonke ayikhona. Kodwa ngicela ukubingelela ngisanibonani umphakathi wonke wasemaqathini. Nezikhulu zethu esivakashele. No, bengifuna ukuchecka nje kancane kule ama bridge. Ngizwe angani mangizwe kahle yini. Ngizwe ngathi ukhuluma ngebridge elilodwa elizokwakhiwa. Kanti ngokwazi kwami lo mgwaqo angiboni nebridge elilodwa. Ungakafiki nje kamthethwa kunebridge elishiwe la lifakwe insimbi la kuphinde kuzoba liyanda kanoma ibridge lento yakhe la ubhendwe khona umgwaqo la oqhunyiswa khona ongaqhumisa ngicela mhlambe naye is a part of bridge and go show kuphinde futhi uma uqhubeka uya esikweni eMandosi le khona elivele likhona angazi noma mhlambe bawacalculate kanjani ngiyabonga. No kuqondile mhlambe kuzongena nakulento phela ukukhumbula nangihleka ngithi khona ibridge khona iCalvert. Angithi angazi ngicela ukuyiba angithi phela sathi nasazi ibridge konke noma iCalvert mhlawumbe uyibalile nje leyo nto ukuthi asazi phela thina ashiyele ebalweni imaths le. Ngiyabonga sihlalo. Cha ama culverts lawa u2. Yeah. Hayi ngishayeleni izandla. Akya. Yeah. Kubeka mfowethu. Ama culverts lawa awu2 ibona lawa esiwabalile. Then leli lesithatha ibhlorho. Leli elipart nendawo ngizogcina ngijwayela nami ukuthi indawo ngiyibize ngamagama endawo. Ningixolele. Khona leli likhona eliduzane kwesitolo. Lelo likhona alithintekile. Yep kusho ukuthi nje mathathu ngokwemthamo wamanzi adlulayo ingakho kwaba ama culvert. Yebo umthamo ungaphezulu ngabe kwaba ama bridge. Yep. Shalani minizandla. Shalani minizandla. Mina nami siyayifanela. Mina ngibangibona ngithi ibridge bese bethi ama culvert wesibonto wafunda imaths uyangicakela. Mina ngafunda uhistory to the point. Ngicela ukuthatha izandla ezintathu zokugcina bakithi. Lokhu nje abakhuluma ngakho. Umuntu ofuna ukukhanyiseleka ngalokho kuyasiza seziyazi ukuthi khona ibridge khona iCalvert. Yini ibridge yini iCalvert baba? No, ngiyabona. Yebo baba. Ngicela ukubingelela nje. Noma ungeza ngapha baba. Awu. Ngiyaxolisa ukukuhlupha. Ngingafuni kuma. Awufuni kodwa uyafuna ukubuza. Awukabuzi njalo. Uzobusuthi ngiyakuzonda. No, ngicela ukubingelela nje ngibingelele induna ngibingelele bonke abantu abakhona lana. Qinisizwe baba. Ngibingelele futhi nama consultants no engineer abasebefikile. Kuncane nje mhlambe bengifuna ukuthi ngicheck la. Abafowethu angiqale ngibonga ukuthi ngizokuthiwa sebeqedile ngama drawings. Abakaqedi basa. Abakaqedi. Yes. If mabe ngakaqedi ngifuna ukubuka ke time frame mangiyibuka kahle ngoba phela sithenjiswe ukuthi ngomhla ka 20 October kuzobe sekukhona inkontraka esayithini. Mabebuka wona ngokwabo yonke iprocess ethintana mhlambe nokuadvertise kwecontract, ukuaward zonke lezo zinto lezo kosha October ngempela bese sekuphelile. Yiloko nje befuna ukubiza. Ngicela ukuphendula mina lo mbuzo. Bazalwane. Balana kuzobe uOctober iyona leshoyo. Into yabo ngoOctober. Futhi ke into ezokwenzeka week in week out sine progress report. Sibuka ukuthi le ya proposed date sisazoyimitha ni sihamba
ndawonye unless sinikeze abanikazi befuna uku-eda kulokhu kwamina nje ngizwe kahle ukuthi le Cha, ngicela ukubingelela nami Maqadi, ngikhuleke enduneni. Cha, bengithi baba angicacisa okubili nje ukuthi ngokwesinqumo sika HOD lana sithatha ama consultant abevele ekuwona lo msebenzi. Osekushintshile nje ukuthi uIDT ebesibambisene naye asisabambisene naye, sesisebenzisana nabo ngqo ama consultant. Okusho ukuthi akubona abantu abazoqala phansi. Ukuqhutshele kwaphezulu kwalokho bekukhona. Okwesibili uHOD akushilo ngolwesithathu ukuthi kule project uzo approve ukuthi sibe ne-emergency procurement. Okusho ukuthi kulama processes ajwayele ukulandelwa ukuze kutholakala ukontraka sizokwazi ukuthi amanye siwafinqe. Ngicabanga ukuthi ileyo imizamo ekhona ukuthi ngempela kwenzeke ukuthi lesikhathi esinqunyiwe HOD na kanjani senze siqinisekise ukuthi siyasithola. Ama design impela sengasemaphethelweni sekumele ke manje kuhlangane yonke le information nama document ekumele kube ukuthi iyona eseyizokwazi ukuthi i-informa laba abazosinika iprice ukuthi umsebenzi esiwufunayo kahle ukanje ukuze bakwazi ukusinika iprice bese befike bezowenza futhi bawenze ngale quality esiyifunayo. So ngasho ukuthi ngokwe-idea yokuthi kuzokwenzekelani sekusemaphethelweni sekula ekutheni ke manje sekufuna sifake imininingwane ke manje ukuthi exactly yonke into izoba kanjani. Ngiyabonga. Akuya. Ufuna kusheshe HOD. Wayengeke ekhulume edlangala leni angithi uyawuza emergency usuyaqala manje uyavela. Wathi uHOD uthe uDlamini imini accounting officer. Usewufakile ku-emergency khona izinto azoyidonsa ezodonsela ucarpet. Ukhona omunye umbuzo oqonde nje la bese ke sikhuluma indaba kaKandakanda. Sicaciselekile bazalwane. Sesingabadedela manje bekhululeka. Okay, asenze nje Baba Zondo before we go awukhuluma indaba kaKandakanda bese ke sidedela undunankulu undunankulu uzobe ebuye esigayide futhi. Siyabonga. Hayi eyaKandakanda ngesikhathi uHOD la wathi uHOD uKandakanda uzofika uzogqiba. Kodwa umphakathi mawuthi awuculisekile ngendlela eqhutshekwe ngayo. Ithuba lokuthi uKandakanda ubuye sizolivula ukuze uKandakanda ugqibe zonke indawo bese ekhonjiswa umphakathi ukuthi hayi awenzanga kahle la ithuba elinjalo likhona. Angikholwa ukuthi uKandakanda womnyango uzobuya. Ukhona uzobuya njoba sisukalana nje nathi sizoya kuona sisho ukuthi hayi mfowethu kunekhalazo la sizocela ukuthi ubuyele ngapha umphakathi ukukhombisa ukuthi ikuphi nakuphi bese siyilungisa kanjani. uKandakanda awuzugcina usuvula ama-site emzini yabantu asibambe lapho hayi uzogcina uvula ama-site. Sicela ukuthi-ke sithathelele ithuba leli sinikeze ubaba uNxumalo. Sesivalile ngapha undunankulu uzobeka akubeka emva kwalokho sesubuyisela uNkulunkulu sidedele insizwa ziyosebenza ngoba abantu bemethi labo. Ningahlala phansi abantu bemethi laba bami isikhathi eside. Maqadi namaqadikazi Baba Busweli nethimba lakho la DOT induna ubaba Jerusalem ingekho la inkosi esesemaqadi ingekho phakathi kwethu Baba Ngidi benobaba Umngadi ukuyibona abameso enduna ubaba Ngcobo nje ingaphilile Baba Busweli induna yala ekhaya ayiphathekile kahle ngokwempilo. No bafethu umuntu nje mina ngisukumela ukubonga umuntu abonge into Baba Busweli ethi izinto ekuvunyelene ngazo umuntu uyayibona zenzeka ngoba kakhulukazi ikona thina besizokubheka lokho uthi ekuvunyelene ngako ukuthi kube impumelelo yini. No siyabonga kakhulu siyakubona okwenzakalayo. Yeso kaGandaganda izolo kwentambama kwathi emini kwathi ukufudumala kwasho ukuthi umuntu usebenza nabantu. Yes.
Ngathinta udadewethu uNomfundo wakwa-DOT ngicathi use-call center eMantishkom. Ngathintana naye wasiyasho ukuthi uGandaganda une-breakdown eDuwe Village. Ngithemba ngithini izinto zathi hayi sobheka singakhona iDuwe soqalaza. Ngicabanga bawubone ngempela bekhona i-breakdown ke lo bhede. Ufikile uGandaganda wafuka asebenza kwaqhamuka ezinye inkinga afuna intambama. Bengekho ke eduze. Kodwa ngizamile ukuthi ngilathende udaba ngoba ngokusho kaSisinomfundo kufanele ngabe uGandaganda kwenye indawo namhlanje. Abanenkinga efana ncamashini yethu. Ngicathi ngongahleli kwethu izinto endlela ekuyikona uGandaganda because ukuthi uphinde ubuye uzela namhlanje. Angazi ke angizange ngize ngibe ingxenye nami sekuthiwa ngiphuma noGandaganda nje ngiyogqiba la ekwambeka khona nami ngashweba ngoba ngazi ukuthi kwambiwa kuphi angimbiwa ngaku. Ngicathi i-concern enkulu la kulento kaGandaganda mangiyilalele sengicishe ngayizwa inhlangothi eziwu2. Abafowethu bala bakhala ngokuthi izinto zabo kungani makhona into zabo engaphathwa yibona. Into zabo ziphathwele abanye abafowethu abangangeni. Angikwazi ukungena kulo ngiyiphendule uyabo. Kodwa umuntu uyayibona ukuthi no kusho ikhona leso sikhalo sokuthi yini lenzo ukuthi thina sibonana ngathi asikwazi ukuyibambela into zethu silungisele thina. Kodwa nje mina futhi engizocela kona konke ukubekezelelana. Ngoba mhlambe kwenkathi ngithi ngiyalungisa ukuthi ngizama ukusiza kanti sengiyashweba. Uma kuwukuthi mhlambe okhona emshinini ohamba nomshini akumele abe lapho ngicathi naye umuntu uze khona ngenhloso yokuthi azolungisa sekonakele. Angikhona kuzomphazamisa ukuthiwa awuthi ukugudluka ke akwasifaki lo owazi kangcono kunawo. Kukona konke nje bafethu sila sikhona nje kule nkulumo yonke sekukhulunywa ama culvert. Yes. Sikulo nkulumo nje ngenxa ukuthi kubanjiswene. So ayingabe sayivumela manje ukuthi iphunyuke. Baba Msweli khona into engishayisa ngovalo kuyona yonke uma sekunje. Ngabatsheni bafethu basasala saba no 2-5 minutes saba nayo nje ukuxoxa. Ngiyayisaba le ukuthi uma seqala umsebenzi kade ngijabula nje ngibona abafowethu abaphuma esandleni bengakhulekelwa siza yona isikhathi esiningi. Yazi into abasebenziseni Baba Msweli siza yona thina ama content ekhona sesifike nje kuwena sikubeka izandla. Kodwa la ngibonile ukuthi hayi ukuba khona kwamanazareth aphathu kwethu kubuye kusikhumbuza ukuthi uyakwazi ukumkhulekela ngovaselina nje umuntu ngikuthanda ngoba uma sesibekana izandla ezayona kwenza ukuthi siphinde sixabane kwayithini. Yes. So kunalena ke yokubambisana engicelayo. Uma sekuqala umsebenzi sazofika labantu laba kuthiwa obhudi. Angazi leyo soyenza kanjani ukuthi sikwazi ukulekelela ithemba leli. Ngoba nathi nje ke induni mase khona ubhudi siyalivala igate bese sivala neminyango sibe ngaphakathi. Mase kuqedwe ngobhudi kade kwenzekeni uyabo nathi siyasaba kuya kobhudi. Kodwa ngizwile sihleli nobaba uMC ukuthi ukufika kobhudi kwiproject abasayikhulumi bavele bavala iproject bayikwenye indawo efuna iproject. So uma ke nathi uma sibazi obhudi kule project yethu asiceleni ukuthi hayi bobhudi u4 km nje kuphela. Anisidedilani sasesiqeda wona leni mhlawumbe niyenze kwenye indawo. Ngoba ingcuphe nayo omunye kwarathu nawo leyo bhudi. Kungakhathi sinikezwe bekwafika ubhudi bathi hayi lethani ke ithola CBG banezinto zakhona. Nakhona ngathi singacishwa nathi. Ngoba phela iyanto ukufika komgaqo kufanele kwenza omunye umuntu ahluke kusasa. Kungokufika komgaqo ngakithi mina kungenze kwangishiya sengusomabhizinisi. Mhlawumbe futhi masikhona lento ka every Fridays. Kube khona nokucijana ukuthi njalo mase kuqala umsebenzi kunezinto zo CPG baba zo CPG yini engenza kwazi ukuqualify for lezo zinto kuba sekuhlukanisa lento we CPG akubona ubugora kodwa kuba ingqondo nokuthi uphethe iphepha elithini. So ngiyacela kuba futhi basisize ngoba uma ningasenako nina kuzolanda umuntu eMaritzburg bese ulanda umuntu eMaritzburg kulanda ngobuphethe into engenayo nina sibe silitholile ithuba elingaka lokuthi siqeqeshe ukuthi qhabe kufika baba Mavundla ngazi kahle into engikhuluma ngayo wena uyazi ngqo and umphakathi wena uhleli kuwona. So lezi zinto ngiyacela sicijisane kuzona nakhona athi sothola sonke phela kuyona leyo kodwa ungenani sibe sisho ukuthi le yanto emuka lapha lamagebhe wena amuka lapha afakwa le yansizwa kaMthalane. Ahle seyibone na umonakalo wakhe ukuthi we ujethi uyazi wenza umbhedo nje ngoba phela mase kubheda sokhombana sothu ukuthi wena owenza lokho. So nje wafika wonke lawo mazi lawo
thina sasithembisile ukuthi soba la every Friday. Namhlanje ngihamba ngedwa ubaba Ngidi umsebenzi womningi kakhulu e-office fana sale office lenkosi libe operator nalo. Kodwa umuntu la namhlanje nangolesihlanu ozayo futhi sobe sila ngoba nje sifuna ukubambisana nani bafethu iziyophumelela. Baba Msweli ukuthobeka nje mfethu usumhlophe emadolini yonke indawo kodwa lokho bomhlophe kwakho kumina kungiyenza ukuthi lo muntu uyabathanda abantu benkosi. Ngiyakhumbula nje sihamba nawe ilini izulu le emawudi. Oh yes. Siyobeka labantu laba leza zindlu ngibona into zikhona usuqoviwe usemende yonke into siyamba kahle. So uthando labantu siyabonga kakhulu. Engathi uNkulunkulu nje mfethu ngalode kubusise njalo. Siyabonga. Siyabonga kakhulu wethu. Obhuti abala. Umuntu akhulume nobhuti wakhe ukuthi bhuti awumithini ehluphekile. Ngoba ngempela mina ubhuti omdala umthombe ngimiza ngobhuti omdala ngoba kulula ukungena kuyena ukuza kuyena ngizomcela ukuthi ndoda buka le ya video yami ayibuke athi HOD Dlamini Msweli ngikhomisele ya video kwehle kube uDG kuze kuzofika la bonke bayibuke kwenza kube lula manje nizobuye futhi labantu bafake lo bhuti ngempela yabo nje mina nhla kufika obhuti ngoba usuku lami lokugcina ngiphinde ngoba wami umsebenzi ngiwenzile ngaze ngawubeka la ngesikwazi ukuthi manje sesube sinese indaba kaBhuti obhuti abeni nami abamngange nabo obhuti bashona angisenawo ubhuti sekuyimina asenze njena ke bazalwane ngicela uphinde lwamthandazo awuthandaza lapha uphinde straight njengoba unjani Angithatha leli thuba baba Msweli ngizokhuleka kodwa kunamazwi angavumi ukuthi ngingawasho yes emphakathini wakithi mangisho umphakathi wakithi ngokwazi lo mgwaqo kusuka la kunobhuqu khona kuze kuzofika la kunobhuqu khona sabantu kahle ekufanele sibe munye ngokuhloniphana nokungabukelani phansi mhlambe ngifisa ngingazwakali kambi uma kungazi ukuthi sithi sicela yonke into yenzekela kube ngazi ukuthi abafowethu basemanyaseni babukela phansi akunjalo nganza sekhaya kukhona into esivikayo efuna ukungena efanele sigade nani bafowethu basezansi manyaseni ingezi kosihlakaza sinesihamba obhuqweni niyayazi futhi ngicela sigade njengaloko esho ubaba Msweli asigade obhuti asigade abantu abazofuna ukuthi bazosihlakaza ngokuthi le project eqalayo iphazamiseke ngiyacela maqadi sengizothandaza mhlambe bengona lo msebenzi kodwa ufikile nje phakathi kwamuntu ngikusho lokho ngicela ukuthandaza njengalokho ngithunyiwe asigebisa amakhanda nje sivala amehlo ethu mdali wezulu nomhlaba mnene mandla wonke wena mqalisi nomphelelisi baba uthe konke kwavelwa ngawe konke Nkosi kwaziwa nguwe nakulesikhathi nanku lo mphakathi Nkosi yami uzingedama ukhala kuwe wethembe wena namanje Nkosi yami kule project sicela ukuthemba wena vika yonke imoya engayihlakaza senza sibe emqondo munye sibambane singahlukani siyakucela uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba siswela amandla ukuba Nkosi yami ngabe sikucela kanjani mhlambe le ndlela engicela ngayo ayiphelele mhlambe ikhona ngabe ngicela ngayo mhlambe uzwe kodwa nginalo ithemba ukuthi wena ubheki njengabantu aweyi lo mthandazo awenza ukuthi le project yalomgwaqo iqhubeke ngokuthula nangokuthobelana kakhulu abaphathi sinikezwe bona abaphambi kwethu bathembeke kakhulu kunakuqala Nkosi yami sibavikele bangaphazamiseki siyakucela uNkulunkulu mnene amandla wonke ithathe le ndawo ingaphezulu kwethu asinawo amandla kahle okuvikela kodwa uwena onamandla okuvikela senzeleke Nkosi yami lo mgwaqo ngamandla kasekhaya ezulwini ngiyakucela lokhu egameni lenkosi uJesu mnene amandla wonke ngisho unyazi lezulu liphila phakathi kwale ndawo yasemaqadini ngamandlalo awenzeke lo msebenzi ngaphandle kodlame egameni lenkosi uJesu Kristu engunaphakade amen balwane same space lwehlano lizayo sila
sizolalela ukuthi sebehambe kangakanani. Mina ngiyabonga nje ukungihlonipha bafowethu nodadewethu nobaba nomama. Thank you so much. Abantu ngiyabathanda Eastern njengoba ishinduna ngiyabathanda ngakho lekha kuhlushekwa angifuni ukubona umuntu ohlupheka. Kube kuya ngami nje ngaba akekho umuntu ohlupheka ngoba ayikho into engidina nje ngokuhlupheka. Uthi kanti mina nga apply ukuhlupheka ngazalela ukuhlupheka azameni sindawonye siwenza umehluko. I thank you.